Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande ukubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Izindlalifa zezulu, mhlobo kaJesu, siyambonga uNkulunkulu kusipha usuku olufana nalolu. Siyamdumisa ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu wazi izidingo zethu. uNkulunkulu ophendula imikhuleko yethu. Ungu-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho. Athi uJesu mayekhuluma noJohane umpostoli esiqhingini sasePatmos, ngangifile emva kwey'nsuku ey'ntathu ngavuka. Ngingokuqala nokugcina, ngiphethe iy'hluthulelo zokufa neze-Hades. Siyambonga uJesu ngokunqoba kwakhe. Siyambonga uNkulunkulu owamenza wanqoba. Siyabonga, sinamandla okwenza konke ngaye uJesu Kristu inkosi yethu esiqinisayo. Ngakangeni-ke enkonzweni, ngiyathanda ukusho ukuthi bangcwele. Ngiyacela bonke abazophumelela noma abafisayo abazophumelela ukufika ngomhla ka-10 kuJuni, sivula indlu baqalelele bangazise. Ngiyacela nje usho ubhale usho nje ukuthi uzofika, ngoba sifuneka sizame phela manje sazi ukuthi sizokhetharishela abantu abangakanani. Ngiyacela nje ngempela ukuthi kube lona loyo ozayo asho lokho kuzosinikeza umbono othizeni, sibone siphekela abantu abangakanani. Usuku olulodwa nje, uMgqibelo, mhla ka-10 kuJuni, nofika ekuseni emva kwenkonzo bese niyakhululeka nemakhaya emva kokuba sesithole lokho kuya ngasethunjini. Ngiyacela-ke kakhulu, ngiyacela egameni likaJesu, wonke umuntu ozazi ukuthi uyeza asibikele ukuthi uyeza. Njengoba nenza ngephasika, namanje ngicela nenze futhi ngendlela efanayo. Uma nibabili, nibathathu, niyikhumbi noma ninjani, ngicela oyedwa noma uma kuyi-branch, umholi we-branch angisaplayi ngamagama. Sizojabulela kakhulu. Asikho kangako-ke isidingo kulokhu sokuthi sithi owesilisa lo noma owesifazane ngoba kuzolalwa. Kodwa nje sizofika ekuseni bese siyakwazi ukukhonza, ivulwe indlu, inikelwe kuNkulunkulu, sithole izwi ney'nhlelo zonke ziyokwenzeka. Bese siyaphuma sithole ukuqinisa ethunjini, bese siyakhululeka. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu ukuthi asiphe lolu thuba. Siyamkholwa uzosigcina kuze kube umhla ka-10 kuJuni. Inkonzo iyongena ekuseni, nivuke bazalwane. Inkonzo izoqala ngo-9 ekuseni ngoba iy'nhlelo ziningi, izoqala ngo-9 ekuseni. So ngiyacela-ke bonke abantu abezayo bazame ukuthi bamgcine u-9. Seniyazi-ke ukuthi uma nifika seshayela u-9, ngenzeka nimthole oshumayela esesepulpiti. Ngiyacela-ke bazalwane, siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani, siyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela-ke ukuthi sikhuleke siye kuNkulunkulu ngomkhuleko singakayizwi lenkosi. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga nangaso lesi sikhathi usipha sona. Siyabonga Nkosi, siyacela ukuthi ukhulume ngezwi lakho. uNkulunkulu odalile izulu walendlala. uNkulunkulu ongasiphathisi okwezono zethu. uNkulunkulu onesihawu. uNkulunkulu osithandayo. Uthando lwakho lujulile, lubanzi, luphakeme, lungelinganiswe nalutho. Nesihawu sakho Nkosi nomusa wakho. Kungumusa wakho ukuthi asiqediwe. Kungumusa wakho Nkosi ukuthi siyaphila. Sisize-ke Nkosi ngaleli thuba osinike lona lokuphila. Sikhonze sibe ukukhanya emhlabeni ngendlela Nkosi othanda ngayo. Intando yakho yenziwe kulo mhlaba njengoba yenziwe ezulwini. Dumo lonke silinikeza wena. Ngikhulekela bonke Nkosi
abathathe isinqumo sokuyingenela emikhosini yabo ehlukene, abangibikelile, ngiyacela ube kanye nabo. Ngiyakhuleka Nkosi, imikhosi ihlukene kaningi, khona abathathe 1 day, khona abathathe 3, khona abathathe emide, kuze kushaya kwabathathe 40. Bonke baqinise ubabiyele kakhulu uphendule imikhuleko yabo. Nabagulayo Nkosi ngicela ubaphilise ngokuzwa nje lenkonzo, umlilo okhona kule nkonzo, amandla kaMoya oNgcwele. Ngiyacela ngegama lenkosi ethu uJesu ogulayo aphiliswe manje. Nkosi, nezigaba zonke-ke uyazazi, nabaney'nkinga abafisa zifezeke, uyazazi iy'nkinga zabo. Abanye baney'nkinga emshadweni, ngiyacela Nkosi ungenelele. Abanye bahlushwa izingane. Kuningi Nkosi okukhona emhlabeni usathane akusebenzisayo ukushaya abantwana bakho. Ngibanikela kuwena bonke abasekhaya lezwi, bonke abasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa umbrella yakho Nkosi mayihlale phezu kwalona loyo, sisithe phansi kwamaphiko akho, sihlale ekusithekeni kukaJehova. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Dumo Nkosi lungo lwakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu bazalwane. Ngiyacela siye ezwini lenkosi abaseThesalonika bokuqala chapter 5. BaseThesalonika bokuqala chapter 5 sofunda verse 16 sigcine verse 22. Ningakhohlwa sikhuluma ngenkonzo yokubonga nokudumisa uNkulunkulu. Inga abanye bahlula ukudumisa uNkulunkulu ngoba benaka inhlanhla yababi. Kusho ukuthi njengamanje kulezi insuku sikhuluma ngesihloko esithi inhlanhla yababi. Sibuka ukuthi lithini iBhayibheli ngababi, kwenzakalani ngababi. Ngoba sikhuluma ngokuthi khohlwa inhlanhla yomubi, nake zakhe ibusiso. Aziziningi na? Zibale ngazinye, uzombona uNkulunkulu ukuthi ukwenzeleni. Verse 16, thokozani njalo. Awukwazi ukuthokoza ungayibali ibusiso. Khulekani ningaphezi. Awukwazi ukubusiseka ungakhuleki. Kukho konke nibongani. Ngeke ubonge uma ungakwazi ukukhuleka, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sifunde abaseThesalonika bokuqala chapter 5. Saqala verse 16 sagcina verse 22. Okusithathayo-ke kusisa kuleli hubo lethu 103. Sisalokhu sihlezi kuyena verse 2. Othi mbonga uJehova mphefumulo wami, ngakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Singabantu bakithi siyakhohlwa izinto esizenzela uNkulunkulu. Usukhohliwe lo mshado wawuthola kanjani? Usukhohliwe ukuthi wakhuleka kanjani uzowuthola? Njengoba usuphethe ebudedengu nje. Usukhohliwe ukuthi le nkosikazi yakho wayinika uNkulunkulu, kodwa namhlanje ibhola lakho udlala ngayo. Usukhohliwe ukuthi lo mkhwenyana wamnika uNkulunkulu. Usukhohliwe ukuthi izingane qala wangashesha ukuzithola emshadweni. Wakhuleka, uNkulunkulu wakunika. Ziningi izinto esingazibala. Waphepha kuleya ngozi, kodwa ukhohliwe manje. Ngesikhathi ulele esibhedlela ucabanga ukuthi uyafa. Wathini? Wathi Nkosi uma ungangiphilisa ngizokukhonza. Nkosi uma ungangenzela lokhu nalokhu ngizokusebenzela. Wathi Nkosi uma ungenzela lokhu nalokhu ngizosekela umsebenzi wakho. Wakwenza nje. Mhlawumbe wazi wathi uzokwakha nendlu yenkonzo, wayakha nje. Noma wathi ngizofaka okuthize, ngizofaka ukhaphethi, ngizofaka ama-tiles. Wakwenza nje. Noma wagcina usugoqa ungasakudedeli, kodwa uNkulunkulu uyenzile into ayicelayo. Wakuzwela ukuthi ufunani, wakwenzela. Wena yini oyenzile? Okuthembisile ukwenzile. Ngakho-ke okusemqoka abazalwane, masingakhohlwa imisebenzi yakhe yonke emihle yomusa. Ukuze ungakhohlwa, musuzikhathaza ngababi,
usukuba nomhawu ngabantu abenza okungalungile. Ake siyezweni esigcine sikulona izolo verse 18 no 19 noMahubo 37. uJehova uyazazi izinsuku zabaqotho, ifa labo liyakuma kuze kube phakade. Uyazazi izinsuku zabaqotho ngoba uzinakile ukuthi uyajabula yini ngazo. Unakile ukuthi uyazithola nibusiso kufanele uzithole. Izinsuku zabaqotho uJehova uyazazi. Yingakho kuMathewu 25 verse 34 uJesu ekhuluma ngomfanekiso wokwahlulela kwendodana yomuntu. Uthi kuverse 34 khona inkosi yezwa ukuthi kwabanga kwesokunene sayo, zanini nina enibusiswe nguBaba, nidle ifa lombuso eniwulungiselweyo selokwasekela umhlaba. Zanini nina enibusiswe nguBaba, nidle ifa. Kuthiwani lana kuMahubo 34 verse 18, uyazazi izinsuku zabaqotho, ifa labo liyokuma kuze kube phakade. Salilungiselelwa lelifa umhlaba ungakasekelwa. Aliboli lelifa, lilinde thina lelifa, lingunaphakade lelifa. Into emangalisayo uJesu uma ekhuluma ngalo lapha kuMathewu 6 qala kuverse 19 uthi ningazibekeli ingcebo emhlabeni lapho kona inundu nokugcwala nalapho amasela efohla ebe. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungona inundu nokugcwala nalapho amasela engafohli khona ebe. Bazalwane, ifa lethu elisezulwini aligugi, aligqwali. Ifa lethu elisezulwini alizuntshontshwa. Ifa lethu elisezulwini alizudliwa ngisho nayinundu. Uthathe into yakhe ethize oyivele uyethawe ifake ebhokisini, mhlawumbe ubeke imali, uyaqhamuka imali idliwe yinundu isinembobo. Cha, okwasezulwini kuphephile. Yingakho lapha kuMahubo 34 verse 18 Jehova uyazazi izinsuku zabaqotho, ifa labo liyoma kuze kube phakade. Athi uJesu, zanini nina enibusiswe nguBaba, nidle ifa lombuso eniwulungiselweyo selokwasekela. Elethu ifa lingunaphakade, elethu ifa alonakali, elethu ifa alintshontshwa. Ngoba sizindlalifa nenkosi yethu uJesu Kristu uma sihlupheka naye. Usho njalo abaseRoma 8. Uma sihlupheka kanye naye, uma sihlupheka naye sizindlalifa kanye naye. Ngakho-ke bangcwele, bazalwane, ake sinamatheleni kuNkulunkulu wethu, sihlupheke kanye nenkosi yethu uJesu Kristu. Kukubiza ukuthi kuhluphekeni kwakho, hlupheka naye ayiwedwa. Ngoba phela umoya ongcwele okuthina uyena lo othini esisho ngaye sithi Abba Baba. Ngaye lo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Ngakho-ke uma singabantwana bakaNkulunkulu sizindlalifa futhi. Izindlalifa zikabani? ZikaNkulunkulu. Izindlalifa zefa likaNkulunkulu. Sizindlalifa kanye noJesu Kristu inkosi yethu, kodwa uma sihlupheka kanye naye, ngoba lelifa lidliwa through ukuhlupheka, ngoba kufanele sinqobe masisesemhlabeni sohlupheka. Uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye, sizoba izindlalifa ngoba inkazimulo soyiphiwa naye. Awubangcwele, bazalwane, ake uhlakaniphe, ukhule, wazi ukuthi ifa lethu siligcinelwe ezulwini. Wazi ukuthi simele ukuzibekela ingcebo yethu ezulwini lapho kungona inundu nokugqwala nalapho amasela engafohli khona ebe. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. Uma uzibekela ingcebo emhlabeni, inhliziyo yakho izoba semhlabeni. Ubunandi basemhlabeni buyadlula, kanuko yezwe nezwe kuzodlula. Ubumnandi nokuzithokozisa kwakho umuntu omusha kuzodlula, noma nawe umuntu omdala.
Ubaba uzithokozisa ngabantu besifazane kuzodlula. Umama uzithokozisa ngabantu besilisa kuzodlula. Omunye azazithokozisa ngoBen 10. Omunye ubaba uyithokozisa ngey'ngane ey'ncane ngabazukulu bakhe, alale nabo. Kuzodlula konke lokho. And okubuhlungu iholo lalezo zinto, iholo lale njabulo encane, umlilo oshisayo obaswe ngesibabulo sezulwini. La uzosha khona lithi izwi lenkosi impethu yakhona yifi. Yazi ayifi impethu yakhona. Kugedla amazinyo. Ingoma eculwa khona umaye, bathi maye maye, ayina soprano, ayina second part, ayina bass, ayina ten, alikho ibhimbi, alikho idliwa, iyaculwa le ngoma. Mntakababa, okuncane onakho olungileyo kungcono kunemfuyo yababa abaningi. uJehova uyazazi izinsuku zabaqotho. Ifa labo liyakuma kuze kube phakade. Abayokujabha esikhathini esibi, bayakusutha ezinsukwini zendlala. Masikhuleke. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu onomusa, siyathoba, siyabonga, siyaguqa, sithi uNkulunkulu ophilayo. Sibonga ukukhonza wena, busiselona loyo lalele ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Jesu Kristu inkosi, nibe nentambama enhle. Baba uNsibande ovalelisayo.